Mangaphane kuwukuthi izitha zakho ziyakugadla, uyagadlwa nje impela, uyabona ukuthi hayi ngeke sebekugadla kakhulu manje ngisho ney'nduku zokuvika awunazo. Lalela nanga umuthi uvika induku, uvika induku, but lo muthi uma ufuna ukuvika kuphela ungaphindisi, uyawuthatha uqobe ushise, uzicabe ngawo amalungu omzimba, noma uzicabela ukhakhayini ubese uzicabela enhlizweni. Angathi-ke ukuze ube effective kahle lo muthi angathi ungawuhlanganisa no-alligator pepper, uhlanganise no-alligator pepper, ushise ube impuphu, ubese ucabela ukhakhayini, ukhakhayi lakho lolu licabe, ucabela uvalweni. Akekho umuntu oba namandla okukushaya, bayoyijikijela imithi uzozwe egazini ukuthi hayi sesingibekele lezi zinto lezi, seziwubekile umeqo, uzwe futhi ungena, but ngeke uze usebenze. Uzwe futhi ukuthi hayi bayangigadla ebusuku, nasi isilwane siza sizongidlisa ephusheni, sivele sishabalale siphele. La usuke ufuna ukuphila ukwazi ukuthi uvike induku zabathakathi, uvike induku lo. Siyabonga kakhulu maqethu, thokoza.